Inyanga yazakhe udumo eThekwini ngokuhlaza noma-ke ngokuveza inyanga ekuyizona eqola abantu. Kanti-ke iphumela obala njengoba-ke yayike yaphumela obala futhi ukuthi uNtando Mhlongo owayekade enesisende ukuthi akayeke kadokotela. Ibeke isikuveza ngokusobala ukuthi cha, iyajabula uma ngabe ukuthi uNtando selulamile. Kanti-ke noNtando ugcine esavakashela kuyona-ke inyanga ethi uyoyibongela yena mathupha. Baveze nokunye-ke ukuthi ngampela uDr. Bhaka King Bhaka wanikela ngani ukuze kube impumelelo uhambo lukaNtando. Kubuke ngazi ukuthi ubudlelwane bebugcile kakhulu laphana-ke kuBhaka noNtando njengoba-ke bebehambile. Kodwa-ke kubuke ngazi ukuthi bese kusetshenzwa professional ngoba ezinye izinto kufanele zibe ku-social media kodwa okunye kuphindwe kufihlwe futhi ngenxa noma-ke ngokuvikela umuntu osuke esizwa ngaleso sikhathi. Ngaphandle kokumosha isikhathi sakho, uNtando uvakashele yena-ke uBhaka laphana ukuyobonga nokuveza-ke ingqinamba ababhekene nayo nezinto-ke abese edlule kuzona. Lalwa ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalike. Kanti-ke ividiyo lindi ziphele bese uyima ukhomenta ngokuye khona okwaziyo. Na ividiyo yalandela. Bastard! Get Sai lokho nje okuncane nje idish yabo. Itish is khona. No, ngidengelele nje kubantu ekhaya. No, King, ayewangenzela kona phetha kakhulu. Izandla nje zidlulika. Futhi uyabonga kana. Ngibonga konke phela kuningi noma singesichazi. Okay. Kodwa ke yabona nje nane follow up sengikhona esikole esibhedlela lebulungithinta nje ukuthi indoda khamba nithi hayi King kunjengoba oshilo. Yabona nje sisayenza lento nothuleleni malume efika ngathi hayi ngicabanga ukubhalela uthuleleni njani. Yabo ngithi hayi malume awenze sizame sibone yabo bese umuntu nje kahle thina esifuna yabo ukuthi sithole ama-funding siyokudokotela mhlawumbe e-India oPuba yabo Turkey lapho yabo nakhona-ke enyangeni nakhona futhi siphinde zizame futhi nakhona. Wathi uyakhuluma-ke laphana-ke sakhona ngikhombisa uma ngithe khona indoda ekhuluma-ke la amazwi uBhaka ngithi no uBhaka ngizwe ngaye yabo ngiyamazi athi hayi iyolalela ukuthi ithini hayi mangizwa ukuthi uyakhuluma laphana ngiyakhuluma impela cause abaningi King babethi nje no babethi no mange ngavuma ukuhlinzwa hayi kubufile usewukulahla impilo yami yabo. Ngibonge nje nawe ukuthi King ukwazile wena ukuthi uyimele into yakho yabo ukwazile ukuthi uyimele into yakho waphuma edlangalaleni wayibeka into ukuthi hayi mina ngibona kanje kanje nangampela hayi nomalume waba convincing ngoba ngibe umuntu nje onenkani kanje waba convincing malume seza la kuwena manje ngiyafika nje kuhleke nalekhaya ngisizezulile shiyake nje imoto lana imoto zangampela yabo. Hayi King wafika nje wakwenza-ke nakhona nje saxoxa wathi hayi kuyilokho engikushoyo ntwana yabo ngathi hayi ngiyabamba nami ngiyabamba hayi nampela ke sesisiyezwa nje hayi thola i-call kuthiwa hayi nangu udokotela ongapha ngasemnambithi yabo ngithi nakhona shuthi lo dokotela lomnambithi ikhesha lomlungu olivunyiwe yabo. Hayi mase ngizwa kuthiwa hayi no ukuthi umuntu ukhulumile nokhuzane nophila lo waseNew Zealand bathi hayi khona udokotela ngamase ngizwa igama la dokotela uDr. Nkosi izulu idla elikhulu igazi no iphila kakhulu idlaliwe ngoba manje uphila uyena omastare yonke le omHNPK udokotela usebenzise kuphila yena wathola ilist yabo waseyabheka ukuthi mhlambe ngingayimo yabo wasethola-ke uDr. Nkosi yabo ngathi ukuxakeka nje ngathi la uthi okay ngila ubona-ke ngakho ngoba phela umuntu omnyama nami phela ngisengisayinyoni yabo ngisayi umuntu omnyama ngithi hayi okay kulungile hayi ngihambe ngiye khona laphana mangifika leya ncebo
yamazi umuntu okhulu and down to earth. down to earth. Prepared to listen each and every Yabona thing. nje benqala mina kuba nodokotela kanjani malume. I-professional kodwa ihamba. Yabo Ayiphakeme. ayiphakeme lo muntu ufuna ukuphakeme. Hayi lutho. Mama misebenza phezulu. Imake udoctor Nkosi ne. uNkosi isibongo nemigama. Isibongo igama. Aliphika phansi. Tulani. Hayi Nkosi. Tulani because I'm not sure mhlawumbe ngiyadideka. Awusothola igama lakho ukuthi ubani. No. Ungekudala. Masifika ke lapha nafika echaza ukuthi hayi no la into esizoyenza sizoyikhatha la isikhwama asinankinga inhlamvu zonke zasebenza yonke Lento ayichazile live wami ukuthi inhlamba sinankinga. into eyinkinga ilento lefuna ukuba ijeli njengoba ushilo nayo Ngathi lento is gonna be like jelly like. ngoba uthi uDr Nkosi wakhipha amafutha noma bacishe nje aqala 20 It's years a jelly like. Inyoka lesuke ilwa iyakha something like jelly like ukuze ikwazi ukuphenduka kahle ngaphakathi but uqhubeka kahle. no nje yabona nje nanempatho engayithola ngangiqala yabo ibhedlela ngihambile wona king hayi ngangiqala ukuthola isibhedlela nje esikanje ya So treat her like very ngabona professional. ukuthi ishuthi ngampela ngoba angani noma uyakhumbula nisikhuluma lapha ngithi king mina ngisawodela Ngiyakhumbula send message uphakathi and like lapho you were about ukuthi benze whatever ngathi khuleka sonqobo. ngoba nje lapha ngagcina ngibheke phezulu bengifake lento mangiphaphana ngithi ayilento ayisekho Awubonanga nje benza ngibonanga lutho yabo ayisekho manje sengithusa ukuthi mhlawumbe kukhona umuntu uzothi uyavuka yabo kuze kufike unesathane no yonke into ile successful udokotela wakho utshele nje ukuthi usazokubona cause ubusy udokotela ngikuye high care la kwi-ICU hayibo ngabona ukuthi yonke into ihambe kahle and futhi njengoba koshilo king ukuthi nawe khona la uzothinta khona ngabona ukuthi hayi kukhona la sekuthinteke khona ngoba kwabedane kwabalula kanti lento ibenzima bekugcwala odokotela lana bonke beyihlala nwayikhanda hayi lo ngangishilo ngathi mina mfethu ngiyakuyisebenza le ngawo yabo umakhanda oil ngathi ngiyisebenza ejamini ngangazi ngikhuluma ngani ngase ngathi ngosebenzisana namandla asesibhedlela noNkulunkulu. Uyabona if people can go back to my previous videos they can be able to retrieve everything ngishoyo noNkulunkulu yonke into uNkulunkulu wakho. Uyabona abantu babesemakhaya abantu banoNkulunkulu ababagade emakhaya emsebenzini la usebenza khona kunoNkulunkulu owenzele inkampani yabo khona. Uyabona mase ngithemina ngizosebenzisana noNkulunkulu wasesibhedlela yonto isho ukuthi wena as a patient noma yini yakho will be taken like a very good care of because uNkulunkulu is in charge now. Yingakho ngigqugquzela abantu ukuthi asibe uNkulunkulu bese siyazazi thina belapho ukuthi inochi yithi iphelaphi kodwa ngokwespirituality singabe nawo umona ukuthi hayi isiphelile ithi inochi manje ibhedlela must intervene. That's what I'm saying. Hayi ukuthi ngabithi mina ninikela ngamandla ethu njengeenyanga manje ibhedlela must intervene. Ngangikade mfethu ngisacrifice ngami ukuthi kodwa kusinde wena ngoba namanje kuthiwa olokwehla kwenyuka as you were planned ngabe namanje usahamba ulengisile buka manje you are as such a gentleman yabo impilo yami ibuyile nje uzokubuza ngababu wakho sekufuna uvuke manje sekufuna uzingane manje ufuna uthola umfazi manje kanjalo yabo Yandaba mhla ngathi ngokushiya lapha ukhozi. Sibonge nalo ukhozi mfethu ngoba likhona igxathe elidlalile for the awareness yabo isigqemeza nomroza sibabonge mfethu mina ngiwadla abantu abonke yabo angibabehlelile kwakundlela abahlele ngayo ke uNkulunkulu wangasebenzisa yona wasebenzisa le yokuthumela ingelosi ephili ukuthi akwazi ukuthola uDr Nkosi kusetshenzwe nemimoya bese uyasinda mfethu usindile manje hayi yabo nje kodwa umuntu efaka ngemphakathi nje kakhulu uthuleleni TV uthuleleni uthuleleni umsizi Mr Mkhwanazi into table my brother, trust me, that man, he is so humble and he is down on earth. I can't believe there is such a human being in Mhlawumbe. Even when he speaks, you can be able to listen. When you argue with him, you can listen what he's saying. Sense.
umdulo wethuleleni inkosi and baningi abantu azobasiza. No nje yazi nawe ukuthi yazi le nto ayenzayo King akana sponsor. Umhlongo Uyenza nje yabo petrol masuke samba siya somewhere. Kuma phakathi labantu labana bayishintsha impilo zabantu. Bayishintsha. Izona zinto government engabo investa kuzona izinto ezreal. Hayi lezi cash edlala abantu because lethu leleni mfethu akusona iscash. Buka manje bekuphithisela isibhedlela ngokunxa kathulini. Ngoba kusona isikhathi. Ekuthiwa akwasona iscash. Ekuthiwa awuzange uxhumana, ekuthiwa imali wayengekho. Ekuthiwa imali ungaxhumana nethuleleni. Ngabe kwayimina ngikwazi. Lo lwazi engaliletha. Mina I did ilokhuzana i-consultation yami without even like meeting nawe. Ngayenza online. Ngathi uNtando unje kuzoba nje kube nje. Njengamanje he is going through this and this. Kodwa abantu abanga understand. Bakhona abangixeka. Kodwa bayangincoma namhlanje. No, inkulumo zohlezi khona King. Nami nje ngifuna uqala manga ngiqala ngakholwa ngithi ngoba nami yabo ngindoda yomZulu yabo manje sengibe sengihambile futhi kakhulu ibhedle yabo ngithi no lento le kusafanele ishaye ngebisi safanele ngikhothe kanti hayi lento nje bisidinga ukuthi kuliwe nomoya nje